khona insizwa ezibiza ngengoba amakhosi Ntombela ethi inkosi yakwaNtombela. Ngesikhathi ngiqala nami ukubuka amavidiyo lapha ku TikTok, ngacishe ngayikholwa le nto ukuthi inkosi ngempela yesizwe sakwaNtombela. Kodwa ngethukile la khona kuchaza abantu bangakhona le besho bethi cha lo mfana akasiyo inkosi, abazi ukuthi lento ayikhulumayo uyithathaphi. Sengibuya ngiyacabanga ukuthi lo mfana usithathe isibindi esingaka sokwenza i-content ngento ebucayi kanjeyana, ngoba phela ngiyaqonda ukuthi ubenza i-content. Kodwa futhi manje indlela abeyenza ngayo bekungathi uyinkosi ngempela, ngoba ngisho echaza umlando nje impela, esho nokusho ukuthi ubecashiswe le eSwazini. Yabona nje into ngempela uthi uma uyilalela kube ngathi istory nje impela esikhona, kube istory nje impela esikholekayo. Kube istory impela nje esikholekayo. Manje sengiyabuka ukuthi lo mfana lona uyazi ukuthi kunezinto ngempela okungafanele ngabe sidlala ngazo noma senza ama-content ngazo, ngoba ngikhumbula nje ngalesa sikhathi somgqumeni. Umgqumeni wakwenza inkinga lapha. Umgqumeni wakwayibiza ngezinyane ngezengeze, ebiza ngezinyane lembube. Lapho-ke kwakusho ukuthi wayebiza ngesilo. Le nto leyana yazimazisa iSouth Africa yonke impela ngendlela abantu eyabathukuthelisa ngayo. Yazi yafika ngisho kwisilo imbala. Sasiqala ukubona isilo sithukuthele ngaleya ndlela. Saze sezwa nokuthi kusagcina isilo sesithi lo mfana ngekaphile. Manje asazi ukuthi ukusheshe ehamba umgqumeni kwakuhlangene nalesi asiqalekiso okuthiwa sakhishwa isilo. Ngenxa yokuthi wayesebize ngesilo yena. Noma-ke emva kwalokho phela umgqumeni wakuchaza ukuthi yena ubeyidlalela. Kodwa nje le nto yaveza ukuthi ukudlala nokwenza ama-content kahle hle fanele kube nesigaba la okugcina khona okungadluli khona. Sengibuka yena-ke lo mfana omncane kangaka ukuthi hey nangu umfana edlala ngento ebucayi, ngoba phela into adlala ngayo ibucayi kakhulu.